Sikubingelele sikwamukele kwi-channel yithi Ingosi ngeyamaphupho. Igama uPastor weningi uXolani uEnoch Mawangosi isibongo. Sibuya-ke nawo la Ingosi la sizoyithetha khona amaphupho ahlukahlukene. Kodwa kubalulekile ukuthi iphupho nephupho line-meaning meaning noma iphupho liyaba no-meaning noma iy'ncazelo ezingaphezulu kweyodwa. Sometimes ngithi iphupho lilodwa lingaba nencazelo eziwu-2, 3 or more. So futhi iphupho liya ngokuthi wena usuke usesimeni esinjani ngesikhathi uliphupha. Okwesine isikhathi kungenza ukuthi kube nzima ukuthi lichaze exactly the way lingakhona ngoba ama-emotions nawo ayakhawunta ukuthi uma uphupha usuke usesimeni esinjani. Uma uphupha suke ujabulile kulelo phupho lelo, suke uthukile, suke kunjani indlela osuke ufila ngayo ngesikhathi iphupho. Okwenza ukuthi usuke singazi ukuthi ufila kanjani ngoba nako lokho kunomthelela ekutheni leyo meaning ihambisana nephupho lakho ukuthi okay, iphuphe la ngibona mhlawumbe inyoka. Were you happy? Were you scared? Kwenzakaleni bekwenzakalani ngaleso sikhathi leso uphupha lezi? Mhlawumbe uphupha izinja. Uma uphupha lezi zinja kade uhappy, kade zikuluma, kade zikukhonkotha, kade zikujabulela, konke lokho kungukuthi ngiphupha izinja. Ngizochaza nje ukuthi uma uphupha izinja kusho ukuthi kanti wena uma uphupha lezi zinja bewuhappy, okusho ukuthi selinenye meaning ngoba kade uhappy uma uyibona lezi zinja kwazona mhlawumbe kade zikujabulela futhi. Or lezi zinja bezikukhonkotha, bezikuluma, kade uthukile futhi kwawena, yabo. So i-meaning yakhona ihlukile. Kodwa-ke izindlela esigxile kona kamaphupho la zizama ukuchaza amaphupho ambalwa. Soqala ngalo-ke la iphupho. Uma kungenzeka ube umuntu ophupha uphupha ukukhuluma nenkosi, kusho ukuthini umuntu ophupha ukukhuluma nenkosi? Lokho ngasho ukuthi-ke uwumuntu ongase unyuselwe esikhundleni esikhulu esingaphezulu, noma umuntu ongahle ube nesithunzi endaweni yangakini la uhlala khona noma emsebenzini. Futhi-ke kungenzeka uma uphupha inkosi kepha uyibona inyukubele, ingenawo umusa kuwena, i-angry, ithukuthele, lokho-ke kubi. Uma uwumuntu wesifazane uphupha inkosi, ngasho ukuthi indoda yakho izoba umuntu ome kahle ngakwezemali noma nje empilweni. Futhi kungenzeka ithole nesikhundla, ngabe isemsebenzini noma isendaweni futhi. Kusho ukuthi kungenzeka ube nomuntu wakho izinto zakhe zimhambele kahle. Uma uphupha ugunda-ke, asikhuluma ngomuntu ophupha egunda, sike salichaza ngaphambilini. Uma uphupha ugunda kuzoncika ukuthi uphupha usendlini yokugunda. Lokho kungasho ukuthi-ke uzolahlekelwa into ebalulekile empilweni. Futhi kungasho ukuthi ungenzeka uma umuntu osebudlelwaneni bakwale, kungenzeka kube ne-break up between wena nomuntu wakho. Futhi kungenzeka ube umuntu olahlekelwa umsebenzi, mhlawumbe ibhizinisi lakho kungenzeka lifekele lingahambi kahle ngendlela engaqondakali. Asikhulume la ngomuntu ophupha-ke isidlo, uphupha udla isidlo senkosi endlini yankonzo. Lokho kuhle kakhulu, kubika ukuthi ungahle ube umuntu othokozayo ngesikhathi ezayo, noma umuntu othokozela even namanje-ke ngesazi. Kanti uma umuntu wesifazane uphupha isidlo senkosi, kusho uthando olukhulu kulo muntu osuke uthanda. Noma ukuthi uku-relationship, lokho ngasho ukuthi cha, izinto zakho noma uthando olutholayo lufanele, lukhulu, luqinile, lu-right, alinacopho lolo thando oluthola kulo muntu wakho. Asikhulume ngokuhluleka. Uma ungenzeka uphupha ehluleka, ungaphumeleli entweni ozama ukuyenza, lokho ngasho ukuthi uzophumelela-ke uma usuqala uyenza ngempela noma empilweni yangempela. Futhi kwesinye isikhathi uma uphupha-ke weluleka umuntu noma kukhona umuntu omelulekayo, kusho ukuthi ungumuntu ongahle wethenjwe. Isayila ngabe isenkonzweni, ngabe isemsebenzini, kodwa abantu abasondele nabo bazokuthemba, bazokukhonza kakhulu. Futhi uma kunguwe othola iluleko, lokhu kungasho ukuthi umuntu ongahle engene ey'nkathazweni noma kuzoba khona iy'nkathazo emaduzane. Qaphela-ke, asikhulume ngolaka. Uma uphupha ulaka noma unolaka kwabanye abantu, lokhu kukhomba-ke ishwa, ibhadi, isinyamanyana nje, isikhonyana. Asikhulume-ke la ngombayimbayi. Imbayimbayi, uyazi izimbayimbayi abantu abangayazi imbayimbayi isibhamu.
esinama amasonto. Uma uphupha uza kuqhamuka imbayimbayi, kungasho ukuba khona kwezinto engahle zikuhluphe. Kanti uma umuntu wesifazane futhi umyeni wakho kungenzeka angene embuthweni wamasosha. Asikhulume ngomfula. Athi umuntu ngiphupha ngibona umfula ugobhoza unamanzi acwebile emahle. Lokho kusho kubuqotho nempumelelo kwabantu abasuke beku-relationship, isho ubuqotho phakathi kwabantu asuke bethandana benobudlelwane. Kanti uma-ke uphupha uwumuntu uhlamba ulokuzama ukuhlamba emanzini amakhulu noma emfuleni omkhulu, lokho-ke kusho-ke ingozi lowo muntu loyo osuke ephupha lelo phupho ezayo kuyena. Uphupha umfundisi, uphupha inceku. Uphupha kumfundisi kungasho impumelelo kumuntu osebudlelwaneni, umuntu osothandweni. Ngomuntu ophupha umgodi, lokho uphupha umgodi, umgede, uphupha kumgede noma umgodi ugcwele amanzi acwebile, kuba kuhle-ke umuntu. Kodwa-ke ikakhulukazi uma-ke esakhula, lokhu-ke kungasho ukuthi-ke uzosheshe agane lowo muntu loyo, aphinde abeke nomndeni nabantwana abaningi abalungile futhi abagcwele inhlonipho. Asikhulume futhi ngomuntu ophupha-ke amanzi agcwele ephuphuma. Kubi noma futhi kubi, kanti lokho kungasho ukuthi lowo muntu loyo osuke ephupheni uzolahlekelwa noma uzoshonelwa. Uma umuntu wesilisa angalahlekelwa, angashonelwa unkosikazi noma abantwana bakhe. Kanti uma liphusha umuntu wesifazane lisho ukuthi-ke ukufa kusina-ke kumjeqeza, noma uzolahlekelwa impahla ebalekile noma uzoshonelwa umyeni wakhe. Umuntu uma ephupha indondo, umuntu ephupha umklomelo, ephupha uthola indondo noma umklomelo, lokho kungasho ukuthi-ke ungahle-ke ube nokudumala empilweni, uzophoxeka, ukhona i-disappointment esinijeqeza ezokwehlela ungazelele. Asiphume sibheke umuntu ophupha umnenke. Uma uphupha ama-snails, umnenke, lokho kusho ukuthi inqubekela phambili mhlawumbe ey'ntweni azenzayo isikancane, yabo. Kanti futhi kumele ulindele ukuthi-ke kukhona izinto ezihle ezoyithola, kodwa-ke ngokuhamba kwesikhathi. Asikhulume ngomngcwabo. Uphupha uye emngcwabeni wesihlobo sakho, lolu iphupho leli ngasho ukuthi kunomuntu ozoba-ke, noma ungumuntu wena ozoba-ke nenkece, uzoba nemali, noma umuntu ozoganwa noma uyogana umuntu-ke okhomba ngophakathi, uyogana isiqhumama, uyogana umuntu ongumacaphuna kusale, uzoba nobudlelwano nomuntu ongaswele. Asikhulume futhi la ngumuntu ongasekho. Uphupha kubona umuntu ongasekho osashona, kepha umazi lowo muntu, kuchaza ukuthi-ke uzokuba noma ungase ube-ke ile nto ayeyiyo ngesikhathi esadlantlavana. Asikhulume ngomuntu othi mina njalo ngiphupha umuzi. Uma uphupha-ke usemzini omi kahle-ke, kodwa kusho ukuthi-ke uzonethezela. Kodwa uma ubona abomuzi noma kulowo muzi osuke ubona abantu bakhona benyuka ibele beshwacile, lokho kusho ukuthi-ke kungenzeka kube umuntu ongahle into zakhe zingahambi kahle, zokulelwa ngamashwa athile ohambweni lwempilo njengoba uphila. Kanti-ke uma umuntu uphupha ngokhula, uphupha ukhula, weed, yes, ukhula, kusho ukuthi noma uma uphupha-ke insimi igcwele-ke ukhula, kusho-ke ukulahlekelwa, kusho-ke ukuthi uzolahlekelwa. Kodwa lokho-ke kobe kuza-ke ngenxa-ke yamaphutha noma kuyiphutha-ke elingelakho. Uma uphupha-ke ngokuhalalisa noma ukuhalaliselwa, uphupha uhalaliselwa, bakuhalalisela ephusheni, lokhu kubi, kuchaza-ke ungahambi kahle kwezinto. Nalo-ke la
Awu sixolise bakwethu alarm sekuseni. Asikhulume la ngomuntu othi ngiphupha ngiyahalaliswa uyaphupha uhalaliselwa. Iphupho libi kakhulu elisho-ke ukuthi umuntu ongahlele ungene ehlazweni ozohlazekwa uzothola ihlazo ungazelele futhi-ke kokunye ungagcina usungumuntu ogqiqa-ke ey'nkantolo ngenxa uphuphe wena uhalaliselwa bekuhalalisela bethi congratulations kulelo phupho. Kanti asikhulume la ngiphupha inkomazi. Ngiphupha inkomazi, inkomo eyinkomazi. Uphupha-ke uqoshwa inkomazi kusho-ke isitha. Uma uphumile kusho ukuthi-ke uyosishula-ke isitha sakho esike siza-ke kabi uze uphunyuka uzoba-ke uphunyuka bemphethe. Kanti uphupha usenga inkomazi isibonakaliso sokuthi umuntu ozoba nenala empilweni, izinto zakho zizohamba kahle, uzochuma, angeke kube-ke nokuswela okungahle kube khona. Kanti uma uwumuntu wesifazane uphupha inkomazi izala kuhlola ukuthi ngase ngibelethe-ke kabi noma kabuhlungu ngendlela engafanele. Kungenzeka ugcine usubeletha noma nge-C-section or ngendlela-ke ezokwenza ukuthi-ke udlule-ke ebuhlungwini. Umuntu ophupha inkomo, uma uphupha ufuye izinkomo kusho-ke ihlazo nokulahlekelwa kwabacebile kanti lisho inzuzo kwabampofu. Uma umuntu ucebile uphupha uney'nkomo, lokho kungasho ukuthi-ke uzolahlekelwa inzuzo noma uzolahlekelwa okuthile. Kanti uma umuntu oyivele ongaphumeleli empilweni, lokho kungasho ukuthi-ke uzophumelela, uzozuza kakhulu uma umuntu ovele uswele njengamanje. Kanti uphupha ngezinkomo esikhuluphele noma ezinonophele kusho ukuthi-ke hayi kuzoba nenala, kuzohamba kahle. Kanti uma ubheka izinkomo ezondile kusho-ke indlala nokuswela, ukudonsa kanzima empilweni. Uma uphupha-ke inkunzi yenkomo emisile impala kusho-ke la noma uphupha kuyifuyile nenkunzi kusho ukuthi uzozuza, into zakho zizohamba kahle. Kanti uma uphupha-ke ubona inkunzi ibulawa kuchaza inkathazo esine ijeqeza. Uma uphupha inkunzi futhi kuyasho injabulo, kuyachaza injabulo onayo noma-ke ozoba nayo. Asikhulume la ngomuntu ophupha inkunzi emnyama, chaza ukuthi-ke khona abantu osendleleni nabo abakukhohlisayo, abanobuqili, abangamaqili, abantu abangenabo phansi. Kanti asikhulume ngomuntu ophupha obumnyama. Uphupha kusebumnyameni kuhlola ubukhoni bempilo obusine bugqeqeza. Kepha uma uduze obumnyameni uzophumela ekukhanyeni usho ukuthi-ke uzokhululeka noma uzokuhlula lobo bunzima ekugcineni noma uzophumelela. Indlu yesonto, umuntu ophupha-ke ungena endlini esakhona sesonto, esakhona sey'bandla uzilile maybe, lokhu kuchaza kumshado. Kepha uma-ke ugqoke izigubo ezimhlophe kusho kumngcwabo. Uma uthandazela noma ukhulekela abantu endlini yenkonzo kusho-ke ubizo lokusiza abantu ngokomoya. Kanti indlu yokudlela iy'khishi, uma usendlini yokudlela udla-ke lisho ukuthi kukhona ozohlangana nabo uphembeke ubuhlobo, izinto zakho zihambe kahle, ize kungene ko-relationship or partnership, whatever, companionship. Khona-ke into ethi ayibe njengaleyo-ke ezayo. Asikhulume la ngendlu futhi. Uphupha indlu kusho ukuthi uzothutha uye kwenye kude noma ufuna ukwenza kabi mhlawumbe uzoba kude nalo muntu obefuna noma uzoba kude nezitha zakho, uzoba kude nabantu abafisela ukubi. Uma-ke lezo zindlu zinkulu zizinhle kusho ukuthi-ke uhlala kahle futhi unethezeke. Kanti uma zizincane zizinhle kusho ukuthi-ke uyoba mpofu la uyakhona. Uma-ke uphupha wakha indlu kusho ngenduduzo. Uphupha wakha indlu ugqoke kahle kusho ukuthi-ke noma ukhuluma nentombi ngasho ukuthi uzoshada masinya. Kanti uma uphupha wakha indlu uzoyiqede isifo. Kodwa uma ubuye wayibhidliza kusho ukuthi-ke ngeke sisaba khona-ke lesi sifo. Uphupha kuhlala endlini endala kusho ukuthi izinto zakho zizokuhambela kahle ukuhamba kwesikhathi, kusho ukuthi uzophumelela uchume empilweni. Asilibambe lapho noma sibambe lapho-ke amaphupho sobazi ukuthi phinde siqhubeke silethe lamanye. Qhubeka usubscribe ube yiphathi yomndeni we-channel yithi ngempela. Sikhona-ke abadala sifisela ukuhle konke amaphupho waphuphayo noma kuthiwa-ke belisho okubi. Kodwa-ke nawe iba umuntu othandazayo, umuntu okhona emthandazeni, iba umuntu oyophahla. Uma usho ukuthi mina ngiyaphahla ngikhuze ubuhlolo, kodwa-ke
musube uhlale nje uyithulele futhi uma unguthi iphupho elihle still nakhona make sure ukuthi you pray, you do whatever you can do ukuthi lezi zinto ezinhle oyibona emaphusheni zikwazi ukuthi zifezeke uma ungezimbi ziqhele kuwena ikwazi ukuthi impilo iqhubeke ngoba phela amaphupho azosixwayisa ingakho umphupho uma likhuluma ngokuthi kungahle kube nendlala esikhini sizayo kusho ukuthi it's upon your shoulder ukuthi wenze sure ukuthi uya-avoid ukuthi indlala ingasakuba usutsheliwe ukuthi kuzoba nendlala. Save-ke imali, save phela, beka imali endaweni efana nemabhenki. Uzokwenza isibonelo ngey'nkomo ey'phushwa nebuthelizana ey'phusheni, iphupha iy'nkomo ey'khuluphele eziyisikhombisa. Belichaza iphupho besho ukuthi njengoba ziyisikhombisa zinkulu izinonophele zisho inala for 7 years. Aphinde aphupha inkomo ezondile eziwu-7 basho lezi zimelele iminyaka eyisikhombisa yendlala. So kusho ukuthi lokhu ngoba uphupha lezi eziyisikhombisa ey'nonophele kusho ukuthi funa kuqala ubeke ey'nqolobaneni so that makufika le iyisikhombisa yendlala already wena usubekile kuphi kwiy'nqolobane ukuthi isimo sendlala esizoba khona sikufice wena ukulungele ukubhekana naso ukuthi ubeke ukudla enough okuzondlulela 7 years. So usho ukuthi uNkulunkulu wanikeza la chance ukuthi le 7 years konke ukuvuna konke ivuno zohamba kahle uzovuna uzomila konke afuye imfuyo ihambe kahle kodwa after 7 years kuzoba nendlala kuzoba ne-drought kuzoba nesomiso ngekumile lutho so funa kubeke ukuthi lokudla kumlaste for 7 years kumlaste even imfuyo yakhe akwazi ukuthi odle imfuyo ngalokudla lokuzobe akubekile kuyinqolobane for 7 years. So namanje umuphupha bona ukuthi iphupho lakho lisho ukuthini ukwazi ukulungisa ukwazi makufika isimo lesi sifice usu-ready ubhekene naso akusho ngeke sifike sizofika but asikuthole wena unjani usu-ready yabo because cabanga ukuthi le minyaka u7 ukube kuthiwa zange athathe abeke inqolobane after 7 years for 7 years elambi kunendlala kunesomiso ukwazi ukuphila kanjani then kwafika lesi iqiniso ukuthi azoba prepared abe ready for the minyaka u7 ubhekene nayo. So nawe umupha uphupho uzokwaliwa. It's either you pray about it ukuthi kungenzeki noma you pray about it ukuthi makufika kufice so ready to deal with it ukwazi ukuthi uqhubeke nempilo kamnandi yabo. Ngakhohlanga ukuthi subscribe ube ingxenye yomndeni we-channel yithi sikufisela okuhle ngasonke isikhathi futhi sifisa ukuthi ke noma kubonakele kukubi osukubonile emaphusheni kodwa ngenxa yamandla kaNkulunkulu ongehluleki ukwazi ukuthi undlule leso simo leso izinto zakho zihambe kahle ngoba sinawo amandla okuguqula izimo noma kuthiwa bekumele ukuthi uhlupheke empilweni kodwa ngenxa yamandla onikezwe wona believe faith uyakwazi ukuthi kungasenzeki exactly wena ufanele wenza ngakho uyakwazi ukunqanda izimo through your faith and belief yabo. So when if you believe that no you have to suffer you will suffer when you believe that okay befanele ngihlupheke but now ngiyakumisa ngiyakhansela ngiyakumisa lokhu kuhlupheka ukuthi akungihle phezulu impilo yami then let it be akungihle empilweni yakho lokuhlupheka because you believe ukuthi fanele uphumelele fanele uhambe kahle empilweni fanele ube ready fanele ube happy because sifuna happiness yabo oyifisela wona okuhle kuNkulunkulu enikeza wona. Bye.